Ngizaba u100 uze nabo la. Ngeke bangenzeli lutho ngoba ngizobuka kuzinto eyodwa wakwabantu ukuthi ngimkhalela. uJesu nje emkhulu. Uthi mina wakwabana ngibuza ukuthi ubani. uJesu Kristu. Wakwabani. uJesu Kristu. Umoya uKristu. Wakwabani. Phela akazange. Ubonike. Ubuze isibongo. Usiphe. Ubonike. Bonike. Phela uJoseph angathi umkhulu benoMaria uyazi. Indawo ke manje. Cha uJesu akazange ngenyama. uJesu wathola ngimphefumulo. Nani iBhayibheli ngakhombisa ukuthi uze ngenyama. Ngani iBhayibheli ngakutshela ukuthi uJesu uze ngenyama. Ngakutshela iBhayibheli. Nina niyekuthela isifanekiso okwenza ukuthi thina abantu sibone sikwazi ukupheba. Isifanekiso leso. Umhlaba. Hayi ngoba ngempela. Umhlaba ungaka ndakho noma umunye umuntu ongashisa impepha athi ushisela uJesu. Uzibone. Wena mkhulu uthini? Uthi asingayephasikeni. Ufuna ukukhonza uNkulunkulu usukhumbula ukuthi uzalwa ubani. Phela. Yini idlozi? Phela. Imam mkhulu nje wasephasikeni. uNkulunkulu odale konke. Nokuthi kuzalwa ubani. Namhlanje uGood Friday wasifela ngosuku lokuqala. Lana igama lokuthi uGood Friday. uGood Friday. Ufike ekhalwa ebandwa namhlanje ekhala athi uGood buka nje lapho. Then olwesithathu usuku wavuka lapho nje awumiyeke lapho uya lapho kolesithathu. Awubhekele usuku kuthiwa uGood ekhala athi ngithi abazana ntando yakhala abamfaka le kuthiwa uGood kodwa. Nina yini? Kwenze njani? Kwenze njani emakhandeni? Mana ke mkhulu. Ngolubona lunge igama lethi uGood. Cha phela wathi hayi manilwazi. Cela ukuphendula mkhulu. Okay. Bona lunge leli gama lethi uGood. Yebo, ngicokisela impendulo yami yebo. Ngicokisela impendulo yami. Mana kuke uthi makukhalwa umuntu ebanjwa ngenkani ukukhalwa efaka nameva la uthiwe lishe lelo langa. Cha, cela ukuphendula kusela impendulo yami. Uthi cha libi. Kodwa ukathi yena baba bathethelele abakwenzayo ngoba bakwazi. Ingakho ekuthiwa kushuba kuyiphela uJesu ebethelo. Ubani oyikhona ubufakazi onabo ukuthi washo ngakho. iBhayibheli. iBhayibheli. Into nje impilwazi yamanje namhlanje emaqaleni kufuneka ubufakazi. Ngabe ngeke ubufakazi ukuthi walikho ixaxa. La emhlabeni. Ngolesithathu usuku. Ubufakazi. Ngolesithathu wavuka. Kuphi ubufakazi ukuthi wambone evuka? Ngesonto. Kuphi ubufakazi ngiyabuzwa. Uvukile kwabafileyo. Kuphi? La ebethelwe khona. Kuphi? Ngitshela ukuthi umuntu eCape Town makufuyela ekhaya uzokhala ekhaya. Usuke eGoli fuka azokhala ekhaya. Namhlanje khona abayiGoli, khona abayiThekwini, khona eMaritzburg, khona Cape Town, khona abaKwaNongo. Kanti ufelephi? Awulwazi indaba. Kanti ufelephi? Wama ngisho inkomo khona inkomo yakube fela yezi inkomo. Ngeke nje ibhonge yashi inkomo. La ngishwa ngokho uza wonke umhlaba. La ngisigidi yazazi inkomo efika la kufeka inkomo. Yezi uthi wakithi. Nina nenzani bakithi? Yabona umuntu wakho babili bathathu. Uhlaniphelo emqondweni. Abanjani? Abawongena umbuso wezulu. Abawongena ephungweni. Wena ukhona kulo babili abathathu? Sebangene. Wena? Wena? Hayi ungene mina ngikho mina la. Wena ulungile ngani? Akekho khona. Wena ulungile? Ngilungile ukuthi ngani ungena ezulwini. Umhlaba wonke nje abantu bebangaka akekho yongena ezulwini manje. Munye uzongena ezulwini babili bathathu. Sebangena vele. Lethi njene lotho. Ayiboni lotho. Uthi nje boss kwabuyela umuntu oyedwa. Injalo nje. Sebangena abangena ezulwini. Hawu sekho umuntu ophinda ngene sebangena. Sekwaphela. Kwaphela thina ngoba sazi nami ngifuna ungene sekwangena. Babili bathathu. Babili bathathu. Emhlabeni manje akekho wesini. Emhlabeni manje akekho umuntu olungile manje. Kwanawa ulungile. Kwanawa uyisoni. Noma ngilungile. Sebangena abalungile. Wena ungamkhomba nje bekancane ukuthi nangolungile akekho. Sebangena. Kodwa manje ngoba kawazi. Kodwa awubone nje ukokasana. Uyakhali umfoko. Umuntu uasanda ngene useyingalo uvele yena kwenziwa nje. Ucabanga ukuthi ngoba abantu abadala